Hello and welcome, guys. So guys, this lady on a picture says the solution to the illegal immigrants that are here in South Africa, troubling South Africans, killing South Africans, and raping our kids, and killing South African people with poisonous food, and feeding our kids the drugs. She says the solution is that the witches and abelaphi bendabuko of this country abenze ama-foreigners imikhovu instead of using South Africans. Problem solved, because illegal foreigners are calling South Africans laziness. So since they are hard workers, inyanga nabathakathi bakulelizwe, they must use those foreigners as imikhovu, because kuzoba imikhovu enjani ekhuthele. So please listen to this video and tell me what you think. Ayikho into engizwisa ubuhlungu njengokuthi sibhekene necrisis as izwe, simemezela uhulumeni, simemezela kubaholi bethu ukuthi abokufika isikhathi sokuthi abasihambele sesifikile, kunokuthi uhulumeni asinake uqoka ukuthi ashaye indiva angasilaleli. Ngiyakubona ke lokwakhe ngoba we understand ukuthi ugovernment ugreedy and ugovernment unaka into ezoya esiswini sakhe. Into ezingiphoxayo kakhulu zimbili kuyo yonke lento esizamayo ukudlulisa lelivangeli. One, abantu baseningizimu Afrika abaseka bokufika ukuthi mabangahambi la kulelizwe. Angazi ukuthi mangaba nihleli lapho emakhaya nicabanga ukuthi solungisa kanjani izwe lethu uma ngaba labantu be crowded in our own country, ngoba ukuze sikwazi ukulungisa lelizwe sidinga bokufika kuqala bahambe nathi sisale sibhekane nenkinga zethu. Into yesibili engizwisa ubuhlungu, la emhlabeni la eSouth Africa sinabathakathi, sinezinyanga, and we've seen them kakhulukazi inyanga ko social media ezisabisa ngokwenza izinto. Manje okungixakayo kulabathakathi nalezi nyanga, we are facing a crisis. Bona siyababona lapha ko street eThekwini bedlala into zabo zamasalamusi, izinto zidisappear ziphinde zibuye. Why bafethu ningasizi nenzela abantu banyamalale? In that way akho gazi liyochitheka kuthina abantu baseningizimu Afrika. Nina bathakathi usuku nosuku, nawe uyazi ngakini ukhona umthakathi wangakini, they do things kubantu eyixakayo benjalo nje. Kodwa manje la sikhuluma ngama-foreigner, naba bantu free of charge bangabenza noma yini. I don't understand bathakathi bakithi, I don't understand izinyanga zakithi ukuthi nithula kanjani uma ngaba siyizwe sikhala, uma ngaba siyizwe abantwana bethu behlukumezeke ezweni labo, nathi sithole kanzima ezweni lethu, kodwa nithulile nikhona. Ingaba lama talent wenu niwasebenzisela ukudestroya nje kuphela impilo zabantu? Because everywhere you go you will find ukuthi kunomthakathi obopha impilo yomuntu, kunomthakathi ozama ukubulala abanye baze babe successful, bakwazi ukubulala abanye abantu, babathumbe, babenza imkhovu, etc etc. Zonke lezi zinto esakhula siyixoxelwa, siyazi ukuthi lezi zinto are real and ziyenzeka. Namhlanje ngizonxusa abathathi bakini, and I wish le really hambe ngangendlela ukuthi izifinyelele kubona abathakathi, izifinyelele kubona inyanga. Angeke phela bafowethu, do your magic. We say it's enough, foreigners must leave our country. So ugovernment akakwazi ukusiza, khiphani intelezi, do something. Izulu alishaye emini if it has to. Izulu maliqhume ngaphansi komhlabathi. I don't care what will it take. Ngiyazi ukuthi niyakwazi ukuzenza lezi zinto ngoba siyanibona nizenza kithi singanenzanga lutho. Now nangu umsebenzi free of charge. Nishoda ngemikhovu, thatha the foreigners. Nishoda whatever nishoda ngayo kuleyo ndawo yenu, nanga ama-foreigners nithakhuthela ngithi nithasebenza kanzima, vele nani nifuna izilwane ezikhuthela, thathani the foreigners nizoba strong lokongizima. Ake nisusa ifocus yenu manje bathakathi baseningizimu Afrika, nani izinyanga zaseningizimu Afrika kuthini esinganenzanga lutho, niqonde the foreigners.
I am telling you, senzeleni umsebenzi wethu ubelula. These foreigners needs to go in our country, and we say it's enough. As umuntu wesifazane waseningizimu Africa, I am saying it's enough. So do not disappoint us, Bathakathi. This is your chance manje ukuthi nisikhombise your skills. Zinyanga ithuba leni lokuthi nisikhombise ama skills wenu. Ama-foreigners mavele silaleni bafethu sivuke ngekho. Ngiyazi nina niyakwazi ukuzenza izinto. I've seen it, I've witnessed ezinye izinto enezenzayo. Ngiyazi ukuthi niyakwazi nina ukuthwebula umuntu. Thina singamboni ngehlo lenyama kodwa abe khona ephila right esibe sithi ufile. Thathani ke nzani lemikhova nidingini lemikhova emngaka. Every foreign national velaniyenza imikhova. In that way we will have a peaceful angaze peaceful whatever. Angeke uzwe kuthiwa abantu baseningizimu Afrika babulela obani ngeke uze kuthiweni ngoba vele ngeke ubone nemindeni yabo izobaclaima la kuthini. Ake nenze njalo bafethu, thathani lezi skills zenu nizisebenzise for the good cause. Zisebenziseleni izwe lethu, and iningizimu Afrika musani ukweseka ama-foreigners. Ingane kunzima ukuthi ingene ezikoleni buka ko-Gauteng kunezingane up until now ezingakokwanzi ukufunda naseyindaweni eziningi eyibhedlela siphethwe ngama-foreigners, eyindaweni eziningi sesibuswa yiwona. We say iningizimu Africa it's enough. Musani ukubaseka abokufika ababuyele emazweni yabo bahambe bayolwa izimpi zabo. Zinyanga khiphani intelezi lani khona niye egodini zangasesemakini nifike ninikeze abantu umuthi kudliwa if kumele sidleni umuthi ngithe uThixo sophinde simbone. Right now it's us and our ancestors isivikela izwe lethu. Nikezana abantu intelezi bangadubuleki kungenzeki lutho bad. At the end of the day, the foreigners must leave our country. We say as a South African, it's enough. Hlangana muntu omnyama wa South Africa, Mavenda, Matsonga, Matswana, Bapedi, Basotho, Mazulu, Maxhosa, whatever esinaye South Africa, isikhathi sokuthi sibonakalise ubukhona bethu, isikhathi sokuthi sime ngeinyawo silele izwe lethu, isikhathi sokuthi sivikele ikusasa nelungelo labantwana bethu. Uba lokhu okuningi sikubalile okwenzeka ezweni alikako kwenzeki kuwe, akuthi akuzufika kuwena. Ngithe an injury for one, it's an injury for all. Namhlanje Bathakathi ngizokhulumela iningizimu Afrika, siyanicela bakithi ake nikhiphe leli talente lenu. Musani ukudlisana nathi ebusuku silele, musani kube nizama ukusibulala singanenzanga lutho. Take the foreigners in our place. Let's do the exchange. Sacrifice them. Take them. I don't care what you do with them. Anginendaba noma ungathi ngizenophobic, anginandaba noma ungathi ngikhohlakele. I don't care. What matters in me at this point ukuthi ama-foreigners must leave our country, and that's that. Makube njalo ndle emnyama yaseningizimu Africa. Foreigners must leave our country as soon as possible. If government akasizwa mayidliwe intelezi, Bathakathi yenzani enidume ngayo. Enzani enidume ngako Bathakathi. Anidingi ukuthi ngize ngenitshela ukuthi what to do, but do it.